zonke izizwe awusola siyavuma maze ngibona sondela usofikile mlungu ngilalela ke khona into engayifuni la yenzakalayo umuntu la kunesikhathi sokungena emsebenzini and ngiyabona ukuthi abantu ngathi badedelwa uwena manje noma belate la umuntu uma elate isanga ulivule sizwana cha man ukuthi phela manje ukuthi ngasuke ngasebenzisa lento ekuthiwa common sense ukuthi mlungu ukuphi okungcono ukuthi umsebenzi uhambe nomuntu efike late nokuthi umsebenzi vele ungasetshenzwe ngoba yeka common sense sutshelwa yimina la sizwana cha man akekho umuntu onelungelo lokufika late emsebenzini uyabona njengoba ngingena manje ngifuna wonke umuntu okwazi ukungena ngemumva kwami ngo8 isango elivala ngo8 isango elivala bathi wacabanga ukuthi labantu bazongizonda asinandaba nalonto ngoba abantu bayathikitha bathi uholelwana ngithi ukugada samani uyabasesha babe ngene bakuzondela ukuthi uyabasesha hayi ukhona umuntu othanda ukukhuthuza kodwa manje futhi bayakhuthuzeka ngithi indlela yokusebenza ke lechamani hayi ngezwe mphathi 8 o'clock egateini mangena mabe ngangeni emva kwami selivala yabo ngeke ngikwazi kuba early mina ngiholela abantu cela kube njalo uthi uyabona ukuthi mphathi lento izoba inkinga phela ngoba yabona le moto yakho seku u8 okuthula sebe late vele nawe uhleli ngaphandle mina ngikhuluma nawe wena ubamba isikhathi vula ngene hayi ngiyavula alright but alright sharp inyunyana bengakhuluma indaba enzokunyusa amaholo nalutho sizayixoxa indaba yakho alright but hamba wedwa la uyahamba ngedwa ungalutho into eningi neboots ayikho into engiphethe sure aman bakwethu come in lapha Ntungu uthi umlungu makwashawa u8 akusangeni umuntu makwashawa u8 wadoda akuvalwe wonke ke eminyango ngoba kuthathiswa mina la njengoba kuyimo induna ya Kamane. Ngiyaphileka. Ngoba umuntu ohlushwa i-transport. Buya buze la uze. Yini manje umzali. Lalela. Sinenkinga enkulu ke manje. Yeah. Ngoba uyabona kade la ngikhuluma nomlungu uthi umlungu mina ngiyadembesela imithetho ngiyibeka phansi ngiyathethiswa manje kuthiwa ngizolahlela umsebenzi ngoba nina nenzani isikhathi nje leso ufika ngaso. Awu ngeminute elilodwa ngenxa nje ukuthi umuntu ade ku-traffic. Was phamisa izandla. Cha manje uqane nongikhuthuza. Kuthiwa ngikhwathe ngibheke nezikhwama zenu ngoba niyantshontsha lapha ngaphakathi ani one yampimpana niza konke senifaka nami enkingeni nitshontsha ngaphakathi emsebenzini phamisa izandla. Cha manje awumi uyakhumbula ukuthi yimi owathatha iCV yakho semakhaya ngathi ngizokutholela umsebenzi la ngingadakiwe ngakwenza lokho sekuwena manje ozokhuthuza mina emsebenzini owawutholelwa yimina. Ngiyabonga mfowethu futhi ngabonga nasekuqaleni namanje ngithi ngiyabonga yazwa ngisiza kakhulu bafa kodwa manje nanga umlungu wakho phela nawe khoma nomlungu wakho kulungile kwathi ongivulele ngene mfethu ima awoma sibuka isikhathi uyabona u8:13 Thomlungu ngabe ngisafaka umuntu ongangeni ungabe ngisafaka umuntu ngaleka 8 so ngu8:13 shuthi ngcobo uzongena kusasa emsebenzini uzoqinisekisa lento eshoyo ade la umlungu la engithethisa ngibonisa nabantu kudlula abantu ngapha ungikhomba ngomunye umlungu wakho lo wangifola kene CV noma nakusiku ukudaka kwalento kade uyiphuza manje ukwenza uthenze lento yenza kumina ngibone ngiphuzana hayi kulungile kuyafutha uyakhumbula ngisengishayisile ngafutha ngaqeda hacks ngoba how bazofuna ngoba wangifaka emsebenzini sekumele manje khothane la bantu leyizolo phela wenze njani phela ngifundisana nganawe mina ngicine ngijikile ayime lo moto irobot libovu livalile Shubileke namhlanje bosisi akufana izolo akufana nakuthanga umuntu kodwa ekhuluma la nifika late emsebenzini hayi boba secure wazona drama bo half past 8 into
wayisayina lapha ntombazana wasayina wathi wena ungena ngo8 emsebenzini kade kusho ubasta umlungu efikile nifika ngo-first 8 Kodwa ngakaqala phela ukusebenza nama-task late ngo-30 minutes. kusho kuthiwa kaqala ukusebenza kodwa umsebenzi ungena ngo8 emagcikeni kuthiwa mina la ngivula ngo8 umuntu mangafika ngo8 abangeni ntingayenza shiyani ikhaftini zenu ngizawuyidlela njika mngaka wani namhlanje ayifani-ke nawe lento yenzayo kahle mfethu uvula isicaba uvula igate sigene sikukhomanda namhlanje sikukhomanda umlungu yabazi nje abanjengawo benziwa njani thathe ngiyokushaya thathe ngiyokusebenza kodwa mama ish manje uthi ngeke ukwazi usivulela igate uma kwenze njani uthi igate linani uyasini Yasifana unoSpy. yazini wayi kodwa into yenzayo awu kahle bovula igate indaba idrama engake yana into right izokwenzeka shokanyela mengiphuma nje ayazini kahle sozosibelethi kakhulu uvula igate sokubona nyobanike alright ningasho ukuthi ngifakile ayile kade sazoyidusha wele ngidusha awele ngidusha le ayibona ifuna ngidushisa uyaphike lo mfana uyaphi manje ngoba uyawazi umthetho Cha manje awusho ngani makuwukuthi la emsebenzini sengingenwa ngebele ibele lana khuluma ngani manje ngikhuluma ngalento ekade ngikuvideorize uyenza ethi uthe mina ngingangeni ngoba isikhathi seshayile bakuvezela amabele waphinde waphuza lento yakho wavula ake sinje lese siyoyikhuluma sengiyikhuluma nomphathi bese uyayichaza ngiyabonga kakhulu hayi boncoba ngiyacathi uyayibona ne video ngiyabonga Dile talent oncoba simpimpi wencoba wagena wazongena wencoba wazongena yabona so impimpi ngoba so namakhaya uzoba impimpi eThekwini wencoba uzoba impimpi eThekwini yakutshela ngishisa uzokene ngqonqisa phana ngakutshela mina ngaqhosha Kamani mlungu sondelela Mthetho wakho wona kahle usudla imbamba la emsebenzini ubani udawa utshwala emsebenzini wena uyaphuza la emsebenzini hey ngiphathi kwangisuka ngikhombisa yonke into ubani uMapholoba khombisa yonke into la abanye bayangeniswa abanye abangeniswa abanye bayangeniswa abanye abangeniswa lempimpi le usempimpi uncoba impimpi manje ngathi ngithe kwena ngithi wonke umuntu oletha kangeni abanjani abangangeni Kamani hayi yobe mlungu lutho lokutshela lokho uyena odakiwe uyedwa uthi wena usadawa angidakwa mina ngiphuzi mina kunjani ke mina ngiyasonta uyangazi nawe usonte labana lo daki unjani uyena odakiwe loyo olothe wena lothe ngidakiwe emsebenzini uyena odakiwe ngeke angiphuzi mina Kamani angeke ke silodlala into eyalena lo uyazi manje ngithi la umuntu akangeni umuntu la bonke abantu bangena ngesikhathi sizwana ngiyaxolisa mphathi sizwana Kamani uzoba njalo uyibonile le video kodwa ngiyekela lokho ngoba ngifuna uba siprovelana izinto ngiyakuzwa mphathi ngeni umuntu akhululeka yabona manje buka ngushiya ikade kusho umoya mvimba zothi yokusiza edla ngiyakuzwa ngilalela umthetho hamba ngomthetho mphathi hey yes Kamani ubani manje lo Kamani ubani wena ubani awuyeka amajoke Kamani ngifuna uvula igate uvula igate ubani wena Kamani konke engiyikhohliwe la vula igate konke ekhohliwe uyakhohlwa wena umphathi utha wena lana usuka yaze kaphela kusho ama-minute ambala amangakanani uwadula wena wathi chamane warning last warning engangabe savula angisavuli ke manje angisho ukuthi ungavuleli mina Kamani u10 ungavuleli umuntu awuyena umuntu wena umuntu mphathi ngiyakubona uzongitesta angithi ufana loningi lo uzongitesta ufuna ukuthi ngivule bese uthi fired funa le msebenzi ube wena nongcobo ngiyakubona ke mphathi akekho umuntu ongena fika kusasa ngo7 ngoba kwasho 8 angeni umuntu akusangena mphathi Kamani nema documents efuna ukwalanda mina khohlwa
Come on. Mkhize nango umphathi la usedlala ngami uthi angangeni umuntu usefuna ukungena yena ngaka ungamvuleli la kulelo gate ngaka adlale ke la akubizwa amaphoyisa bize bonke abaphathi akekho umuntu ozongena mphathi jika uhambe kuleyo meeting leyo ungaphethe lutho ngiyakhiya futhi nje manje zoshaya ingidi la mphathi akazodlala nizosiphatha nize ukudla ufuna ukungixosha wena ngiyakubona fika ekseni sokhuluma ekseni ngo8 ekseni ngo8 bye mphathi tata papa Pop it, do it. Big things, pop it, do it. Big things, pop it, do it. Yabona cha manje usangidinga uyazwa ngitsini wena ngikuthina ngani manje wona abantu ababalekile la bona abantu besifazane ibona abantu okwazi ukubavulela ubavalele ibona bangena nomi kanjani bayazenzela kulona iqiniso lo mphathi uthanda abantu besifazane lutho angiwakhonjela amantombazane mina lutho Hawu benziwa njani? Thathe ngiyokushaya thathe ngiyokusebenza kodwa mama ish Uthini Manje uthi ngeke ukwazi usivulela igate mekwenze njani? Uthi igate linani? uyasini Yasifana uNosayi. yazini wayi kodwa into yenzayo Awu kahle bovula igate indaba idrama engake yana. Into right izokwenzeka. usho kanje la Mengiphuma nje. ayazini Kahle sozosibelethi kakhulu uvula igate sokubona. ngingebanike Alright. ngingasho ngifakile ayile kade sazoyidusha wena ngidusha ayela ngidusha le ayibona ifuna ngidushisa akushintsha yonke into ke manje shintsha sites njengoba sishintsha sites manje uzokukhadala kwami uyazwa kwahleniki mphathi hayi mina ufuna ungixoshe vele ungixoshe ke ngizwe ngawo vele ungixoshe usengixosha angisho kanjani kodwa hawu ngizokhatha abantu la uzokhadala la kunomuntu oloku ekuhlupha la kulokhu tshontsha okwenziwa yonke into uyazwa ngikushintsha sites ngamabomu hawu ngikushintsha sites ngamabomu khona abantu besifazane bakhona abantu ke nje la ukuthi ngiyebo sibuyela kule nto yakhe abantu besifazane uyabona ukuthi kodwa unenkinga abantu besifazane kahle ukuthaka wona abantu besifazane cha manje ke inyanyise kabi lento oyenzile sezwana usho wena wathi ngihlala emthetho rules are rules angangeni umuntu ngaleka age ngilabo kuba wantu ngilabo bani nami cha manje angifuni ukukhuluma ke manje yobe mphathi ke cela sibuyele emva yobe ngiyaxolisa ukuvalela ngaphandle ngifuna wenza into yodwa ke la uqelele ukuthi yonke into right kanti uqelele ukuthi yonke into ihamba kahle la kanti sahleli asihleli yala phuma lapho hayi mina phathi i-demotion yami angidimote awusona siyavuma ushiya ngempela futhi ngifuna wazi ngikudalela la ushintshe indawo ayi i-uniform ayingilingani yabona ama uniform ngifuna umsebenzi alungitshela ngama kodwa kube khona into yenzayo i-uniform imali inyuke njengoba sengishintshe isathi imali transport yenyuka phela manje uzokuhleza ungiletha la phathi ozodlala ngamphathi uzophelelwa umsebenzi mina ukuphapha wakho uyaphapha cha manje yobe manje uyaphapha yobe mlungu hawu awuyakushiya ngayizele uNkulunkulu angamele Mkhize lo mlungu wakho lo yinja kabi usevela azokubeka la angazi kuphi la Mkhize power on Mkhize ay signal I don't Mkhize ay hey man ish kanti wenzakala ngalento Mkhize ngabe njalo uyangizwa lapha uyangizwa eish madoda hey wena Mkhize I don't at all
Thi ngibuyele lapha. Bani manje sevulelana? Hayi uyabona? Ehleli kanje la. Hey, awuthi ngishawa ucheck around. Hey, mina ngulokishi. I pull up to the strongest in Bomis. Ishikana ngishaya ngekomishi. And angikaze ngazibona nefoli sasibona abangani bamkhanga Hayi no bengithi khona umuntu engizomnokhela la. No, lutho. Siyakuhlala umuntu lana. Wesigebengu ngiyakubona ukuthi amadaka edakla. Hayi Kelabathi. Okay. Ungangidubula. Kelabathi. Bale yakho ngizobona. Okay. Bale yakho ngizobona. All right. So, bambe kanjani? Ngoba ngiphethe inhloko hle phamgani lengiphethe la. Phamgani. Ya ungadubula Baba bini. Okay. Basifonela umphathi ngithi ngibambile inhloko. Olha para mim, cara. Pat. Fica lá. Musupera, ngibamba isigebengu lana sithi seqala. Hey, ngifuna umholo unyuka. Gijima. Lezo. Bamanje kanjalo ndoda. Kuza abaphathi abakhulu ke manje. Wait. So. Zule ngihlala. So. Dubula. Ungangidubula brother. Ngidlala nomuntu asafekile manje. Kisa. Ngiyakusebenza nje. Bamanje kanjani? Yes. Iphile if ufuna ukwazi. Ngiyintwana encane ekhule emlazi for my deep blast alukhobo phansi got a record. Yeah. Kwenza njani? Uyazenzela nguthi uyazenzela. Ya miyeke manje sitokipiri. Sitokipiri. Imali. Ngiyekele mina. Yabo Thamani. Itokipiri. Ila, ihlala phansi. Itokipiri. Sonke lesikhathi ukhomba itokipiri. Shaya ke mina. Uzoshaya bani? Ushaya. Shaya la manje. Ushaya. Hey. Come on. Making us different, I'm moving so different. I'm full of my. Come on. Most of you niggas not. Come on. Come on. Uthuli come on, man. Come on. Come on. Taxi wena. Ipi taxi. Come on. Shit. Ipi taxi manje. Ke lo. Come on. Hayi. Yabona mele kube yini umphathi wakho uma uthi wenza nje. Ipi le ngisho la ufika. Amakhala. Can't get my eyes off you, I need you next to me. Hola papi, can't get my eyes off you, I need you next to me. Ebalunga. Phakamu yodwa. Wesikhulu. Wenzani? Khuleka. Bona bangishaleza. Ngishaya ikarata yana okhatha 1. Ngoba nje uzohamba igebengu. Uzoyitshela ukuthi no, akusakadiwe la. Kanti ikhona. Yazela amaphupha akho. Nolalela njengoba ngihamba boss. Please make sure. Soma namhlanje? Ya, ngisemcamkhulu imbaleki ya. Ngiyabaleka ngifuna ukuthi ungenzele sure ukuthi ngibhekela zonke ezinye izinto. Anyway, angifuni umuntu ozoluke zongena la. Umema ngasahambi naye, yes. Oh, okay. Yeah, nakulokho uzosala ngicathi bengazizwa kahle. But yeah, please take care yonke into. Ayikho into eyenzeka ngaphandle
kweso lakho nje usunokhatha 1 khatha 5 yeah kuyokusiza manje but ukusa ngoba uyabona usufuna imali usufuna imali wena uyazi usufuna imali imali yona ekhulumali awuthi usungenzisa into kuthiwa overtime no I pay you ngiyakukhokhela for this thing akona umsebenzi ukukuthini mangase ngikupha imali angifuni uyijwayele leyo ngihleli ngisho angifuni ukuyijwayela imali ngiyokupha ngoba kufanele ngikuphe but angikowish ne I pay you uthi ingabhalwanga ke le lokhoza ukuthi ngikade phela ngizakunika into ekumele ibhaliwe manje ukade umfazi le ngikupha yona imali usho ukuthi hayi ngiyadlala ungazi uvala impompi hayi ngiyadlala wenze njalo ke boss ne isaphuma please ama garage wenze sokuthi njalo yonke into i right njalo just man super okay bye kwenini I think ngizama for 3 weeks but I'll let you know so zobengila day and night yeah nice one boss ngilokubuka ngayo namalipsa soft mama ngakuthanda kangaka wena ungenza ngiqonde mama ngifuna singcebeleke shine up ne-fork mama hey boza sifunzane nansi ikorobela ngize ukhona camele sifubeni sakhe sisokomela hey wemkheze mfowethu uyayibona ifoni engiyiphathayo angiphathe emafonini la wena waphathayo bathi unyanya nangu ubani lo hey wena ubani lo engizokubona kunjani boss mlungu wasutatazela kangaka kahle nongilinya ilimele le enye imoto soba sebenginikile into njani la wazi mlungu ngiyasho le moto le le moto le hayibo usukhomba ngalokho wena hawe wekamane i-iPhone ayikufanele usho kanje uyithathaphi umholo wakho nje awubhalance nale phone ayiphethe imali yokulula inyawo le waze wangimosha mama ngilokubuka ngayo namalipsa soft mama ngakuthanda kangaka wena ungenza ngiqonde mama ngifuna singcebeleke shine up ne-fork mama hey boza sifunzane nansi ikorobela ngiyaphila mnumzane no ngigrand ngezwa bani no ngishapla angazi khona into engifuna ungisiza ngayo la encane usizwa ngani umuntu ufuna ukungena la ngiye5 so angazi noma khona into ebenga ungenwe yapi angeni umuntu uke la no wena bhuti wami umuntu into ayidingayo nje isikhashana esinganganoma i-hour so angazi noma ubhuti bengakwazi ukuthi mhlawumbe alule inyawo for i-hour inyawo zani akusebenza ukulula inyawo yini ngathi ngizodinga i-backup la kuwena no i-backup asiyidingi into engizama ukukuchazela yona ukuthi angani noma mhlawumbe umuntu manguthi fana noma ngo-3000 ukuthi ulule inyawo uyokhipha emall bese ungabe usanginika wona kubo wakho mnumzane uyazi umuntu wena ke kulethelwe inkosi ngempela yazi ngibona uqhamuka wahlala olunyanyapha lakho lomnyama lapha ayikho ke imoto enje la endaweni yabona ngoba sengigade 6 years la akekho umuntu ohamba ngemoto enje yabona usho cha uyinkintela semgungundlovu lokho engihamba ngakho mangenza into engalungile because lokho kweBentley ngithanga ngikushiye because abantu sebeyakwazi athi personalize awunginiki inamba engingakwenzela kuyona i-wallet sivumela ka ngo3 right 3000 yazini ngoba ngumuntu no5 ngawufaka ngahamba ngisho 5 hours okay fine so kwenza u5 madoda elakithi lakuthanda namhlanje ake usho inamba la umuntu azofaka kuyona fast okay 067 160 3279 hayi no kuhle ake sithi ngizoyisenda nephini yakho nabo okay ikhonto evela lapha ngawuthi ukhala lapha esikhwameni lapha kubhobho ya no ngiyacela ukuthi ulule inyawo ungivulele then ngizobe sengithi khululeka nomzane all is yours hayi no ngiyabonga mfowethu ubuye nakelenye la kweza akuyasazokwenzeka sharp 13 wemkhize nithi ngidinga lapho engeke afana ngicela lana ke nitshele lo bhemo ogade lapha ngaphambili ukuthi yonke into ayibonayo ivunyelwe yimi ngisigadile isimo backup coming lapha hayibo ngayithola nje imali yokulula inyawo yabona ke lapha mlungu udouble impact la ngikushutha kathathu akufani ke nawe cha man
ake ngingene yonke into kodwa ihamba kahle mnumzane. Kodwa ke nami umlungu ungahamba kade uhambe nguzanguza wabuya ngemoto. Le moto ke le kuthiwa ile imandla kakhulu isivinini izokushaya phansi. Hawu kanti phela mina njengoba ngihamba ngo-BM, uBM uhamba kakhulu kunepolo. Kodwa akasikho lapho ngibuza ukuthi yonke into ihlelekile. Akukho wrong okwenzakalile. Bafo yabona amaqhamuka wena. Yeah, but Bavalile over. no kuyosiza kakhulu ngoba manje akukwazi ukuthi izinkulumo zethu zigcine izwana. Moses uHomkhize banomona ngaba abantu la izweni. Injalo. Kumele kulule inyawo. Hayi no indaba nje inokuthulula inyawo umuntu aphinda athi ukuzovela bese kanjalo. Hayi uyazi phela kulokho u5000 washesha kuphela. Yabona wafaka u5 avele waphela ngathi amanzi. Yabona ukuthi kulokho kumele uthi gadla. Yabona ngoba usubuya nokwesibili. Banikhuleka ngigadi. No akho nkingi ngiyenza ibe kanjani? Noma ibe ngakanani? Shaw 8. Hayi ngeke phela. Hawu sewuyangilimaza ngokulula inyawo nje asenze kube u6 okunani. Wabuwe uzovele ngithi 7 ngimeke ngabe ngisanyaka 7. Yabona? Nomzane. Kwakumele ngifike ngihamba ngenyawo la yabo lento ukuthi le moto iyangikhathi yona le ngikhathayo. Buka isilwane mfethu ayitangazona angibona ukuthi uwo lo qhamuka sengibona isilwane sinyenyevu lapha. No ngiyacathi yabuya ngoba inamba efanayo. Mfowethu oho Hayi ngangithinti kakhulu. Kodwa ke kungakinga. No ake ulula inyawo ke mina bese uyangidedela ukuthi ngenze njalo. Awu emaqhumene azolala emaqhumene olala emaqhumeni. Hawu kuyikhona lutho. Wecamana ake ngihambe ngiyophumula. Ngiyathemba ukuthi ayikho into eyenzekile ebhedayo. Imake mlungu. Manje njengomuntu ke ogadile osegada akukho mhlambe othi wangijabulisa ngakho. Uyayithanda imali camana. Ngicamana ngikwazi ukuthi usho ukuthi umhole ngikunika wona ukwanelisa noma ngiwehlisa. Hayi. But awuthi kuvele igate ngane. Alright hayi. Ithathile inkulumo ngathi asikhulumanga. Okay wecamana. Ngoba phela mawukuthi wecamane awusekho right ngemali oyiholayo bengakwazi ukuyehlisa mawuthini ngakhulu ngoba mhlambe angazi. Uhlendele umfazi wakho. Alright sharp. Namalipsa soft mama ngakuthanda kangaka wena ungenza ngiqonde mama ngifuna singcebeleke shine up ne fork mama. Hey, uzasifunzani nansi korobela.